Mfowethu ngeke nikhole nangumgqilazi wediqa athi umthandeni ke ungenhla ngengoma kunokhuzana kodwa ke uyivezile ke izathu ke ejulile ke idala ukuthi ukhuzane ke ingoma yakhe ke iyehle ishone phansi akusho mina ke kusho umgqilazi ake ngiqale nginibikele labafowethu la kwesiqiniseko SA Media muqala ungela kule channel ke ngicela nje wenze ubulungiswa ke ucindezele button ka subscribe ke uyibeke emathubeni amahle kakhulu uthola amanye ama video ke engizokwenzela wona webafowethu ke indaba enkulu ke lapha ke insizwa ke umgqilazi ke wediqa ke lapha masikhuluma ngomgqilazi ke sikhuluma ngensizwa ke edume ngoyiphimbo limitoti ke lapha ke ecula ngalo ke endimeni ke kaMaskandi sivele ke yahlala ke phezulu kodaba ke olunzima kakhulu ke lapha ke uthi ke umgqilazi ukhuzane ke useshone phansi ke ngengoma kodwa umthandeni ke ungenhla ngengoma lezi izathu ke uyivezile kumgqilazi lapha ke washo ngokusobala ke ukuthi ukhuzane hayi ukuthi ke ukucula kwakhe ke kwehliswe yini wathi ke kwehliswa ukuthi ke wasuke ke lapha ke washintsha umuntu yenziwa kanti umuntu yenziwa ke kuthiwa ngiyena ke bebamba ushuni ngqo kakhuzane ke lapha ke wasevuma ke ukuthi cha umthandeni ke na kanjani ke ungenhla kukhuzane ke ngengoma wathi futhi ke hayi ke ukuthi umthandeni engakwazi ukucula ekuqaleni ngoba na umthandeni ke naye ke uthe ukukhuphula kancane nje la akhuphule khona ke amasokisi ke wagcina ke SM overpower ke yena ke ukhuzane kusho umgqilazi ke lapha ke zama ke ucacisa ke lapha ke einkundleni zokuxhumana kade bembuze khona ke abantu ke lapha ke sazi ke bafowethu ke uma into ekanje baningi ke bafowethu ke abantu abayivezayo ke imbono ke ngalamaqhawe ngomabili ke bafowethu mesikhuluma ke ngokhuzane ke nangalo ke igcokama ke sikhuluma ngabantu abalapha ke kuyitop ephezulu ke kuyona ke indima ke kaMaskandi ke umgqilazi ke sevela waqonda nje ngqo wafika nje wakhipha ke okusenhlizweni yakhe ke ukuthi yena ke ubona kanjani nawe ke mbola semakhaya ke likhona lakhe ilungelo khona la kwi-comment section ke usho ukuthi ke ngabe ubona kanjani ubani ke ongenhla ngempela ngengoma njengoba ke umgqilazi ke eshilo ke lapha ke noma ke nivumelana ke nomgqilazi mina ke angazi ilokho engeniphathele khona.